Ngiyababingelela abenkwazi kaNdaba emaphiko amhlophe, ngiyababingelela inhlana nasezansi. Nina bentulo ebande ngodonga kwabheka uZulu, uziya inhlonhlongo inkomo ethandwa zibawu. Intaba zimbili zakhele nezentula ngisho ukuxhawulana. Qasa lukawasa, inkomo esengwayiviyo, enhla nasezansi ngiyanibingelela bakwethu, nibingelelwa ngumntungwa ukholo ngwakwaKhumalo, kwikholo Khumalo TV ku-YouTube. Ngethemba nonke nisaphila kuzo zonke indawo lapho nikhona. Cha, thina sisaphila emantungweni, sisaphila kwaKhumalo. Naso-ke inkomo-ke bakwethu okuthiwa-ke igqizakazi-ke uma-ke kungeyensikazi, igqiza-ke uma-ke kungeyenduna. Inkomo-ke lena-ke emhlophe-ke ngamanqina-ke angemuva nina beqhawe, nina bembube. Imhlophe-ke futhi-ke nangeshoba layo nina beqhawe, kusho ukuthi-ke ishoba kanye-ke namanqina-ke angemuva-ke kumhlophe-ke kumhlophe-ke bakwethu, kube sengathi-ke ifake-ke amasokisi. Kuthiwa-ke igqiza-ke uma kungeyenduna, kuthiwa-ke igqizakazi-ke uma kungeyensikazi, nina bembube, nina beqhawe. Ngiyabonga kakhulu, baphile-ke abezulu eliphezulu, baphile-ke abesilo, baphile abakambomboshe omnyama, umgabadeli owagabadela inkundla kwaBulawayo, uqambi lankomo bayilahlekile zofa umdlebe kwaSoshangane, ihwanqe ladla amanye amahwanqa ngoba ladla upiti kwaba semgungundlovu.